Sanbonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So remember guys, last week's episode ended with Ushwabi catching Uvusi red-handed ekamereni of him and his wife Ushwabi and Mangobo's room. Uvusi was there with the gun and Ushwabi catches him while he's busy with that whole thing. So this episode actually opens up that scene. So when Uvusi hears umnyango opening up and when he hears unokuzana Ushwabi's voice, he just freezes. So Ushwabi then says, "Lalela, uzokusiza mfanami ukuthi umphendule. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithe ufunani la ekamereni lami. Wenzani futhi ngesibhamu sami?" Uvusi then says, "Hi Kapra Shwabi, bengithi bebe." Ushwabi then says, "Awukahle. Uze lapha uzongibamba inkunzi, he? Noma uzobulala umkami." Uvusi then says, "Hi kasoze ngikwenze lokho." Uprashwabi amklinge guys, he holds him by the neck. Uvusi laphayana he then says, "Prashwabi mana." Ushwabi then says, "I won't be played by you mina, yezwa?" Uvusi then says, "Cha Prashwabi." Uprashwabi choke slams Uvusi amlahlele embedeni. Uvusi then says, "Prashwabi, whoa." Ushwabi then says, "Ngeke ngidlale wena mina." Uvusi then says, "Prashwabi ngiyaxolisa." Umangobo and Unoma at this point in the lounge, they can hear the noise that is coming from the bedroom. So they rush there to the bedroom. Get guys, Uvusi is busy saying, "Ngiyaxolisa." Ushwabi then says, "Ngizokubulala wena mfana." Umangobo rushes in. She's like, "Shwabi, yini inkinga yakho?" She pushes Ushwabi off Uvusi. She looks at Uvusi. She then says, "Wenzeni nawe?" Ushwabi then says, "Buza lo sathane lo ukuthi what is he doing with my gun in his hands?" Uvusi then says, "Cha Prashwabi, bengeke ngilimaze muntu. I swear ngiyafunga. I promise you Prashwabi." Ushwabi then says, "Ngibuze umbuzo wena. Ngiyabuza futhi. Ufunani ekamereni lami? Futhi, what are you doing with my gun?" Uvusi starts having there, bengeti, and then that scene just ends like that. Guys, this child, oh, uyangidina Uvusi. Like, why did it have to get to this point? Anyway, next scene, Okambeni clinic uyaphithizela guys. Uphindile then says, "Bawethu, speaking to ama patient, angizwani ke nabantu abangezwa. Ngithe wonke umuntu aphathe iphepha elinje. Aphi lamaphepha? Hayi suka man." She picks up one file. "Ngema, wengema." Ungema then says, "Sisi, one patient is trying to speak no Phindile." Uphindile then says, "Ayikho into engizoyikhuluma nani ngoba ngithe ngifuna amaphepha." Uthando angena. She then says, "Hayibo nisiproneleni ngomsindo, nisiproneleni." Phindile, "Have you seen the gloves?" Uphindile then says, "I'll check exam room." Uthando then says, "Awekho. Yazi ngiphuma khona, shuthi awekho ke." Uphindile then says, "Hayi shuthi awekho ke." Umatron angena. Umatron then says, "Yisiphithiphithi sani sona lesi?" Phindile. Uphindile then says, "Matron." Matron then says, "Go check the pharmacy." Uphindile then says, oh. Matron then says, "The queue goes out all the way to the door." Uphindile then says, "Bensasizi patient, matron." Matron then says, "Uyi receptionist. I-patient will be attended to by nurses." Uphindile then says, "How? Ngelinye ilanga you ask me to help, ngamanye amalanga you call me a-receptionist." Umatron then says, "Cala ungangiphenduli. Yenza lento engikutshela yona." One patient walks in and comes to Uphindile and then he says, "Ngingamthola udokotela Hlongwane, ebethe ngifike namhlanje for ama-check-ups." Uphindile then says, "Bhuti, please stand equeuini. Akekho namhlanje." Bhuti abantu then says, "Bengisaqala ubuza, uzoba khona nini?" Uphindile then says, "Bhuti angazi. Cala ubambe ulayini bandla." Uthando then says kuphindile ehlebeza, "Yabona mesikhuluma iqiniso mngani. Soloko kwafika udokotela Hlongwane. The clinic has been full." Lokho kuyinto enhle nje mngani. Abantu baseyaqala ukukholelwa kuthina. Umatron overhears it. She then says, "Yazi nina niyangimangaza. Hayi niyisimanga sangempela. Uzethu uney'nsuku ezimbili ezintathu ela. Kodwa nisakwazi kwenza lutho ngaphandle kwakhe. Nangu umhlolabo. Nithathe ezeni ingqondo nazifaka emaphaketheni namathishu. Anisakwazi ukusebenza manje nina. Yenzani umsebenzi wenu. Focusani."
ukuthi ubani okhona nongekho awusho lutho konke lokho sebenzani man. And then the scene just ends like that. Next scene guys, back to uShwabi's house. uShubi de la Payana, uShwabi is pulling uVusi out of his bedroom to the lounge. uMangcobo then says, Shwabi, imakancane. uVusi then says, ngiyacela baba uShwabi. uShwabi then says, hey, ngiyekeni nina. Ngiyekeni, speaking to uMangcobo and uNomalanga, begging uShwabi not to hurt uVusi. uShwabi then says, yey wena mfana, ufuna ukuthi ngibakabule ngenduku ukuze ukhuluma iqiniso. uVusi then says, I only needed one bullet by Shwabi. Eyodwa nje kuphela. uShwabi then says, ibullet ozoyenzani? uVusi then says, cha, I'm just doing a school project. Sikhuluma ngeRussia ne-Ukraine nama-weapon abazisebenzisayo. He's looking at Unoma. Unoma backs him up and then she says, yeah. uMangcobo then says, hayi bo, uze la ekhaya uthi uzo-interviewa mina. Sokushintsha ephi manje? uNoma then says, vele ebezo-interviewa wena. Eqiniso la baba uShwabi ukuthi ubhuti wami wenze ubulima futhi wenze iphutha. uVusi then says, yebo. Iphutha engilenzile was leaving my first assignment to the last minute. Manje bokumele ngenze ama-assignments ami awu-2. uMangcobo ngiyaxolisa. uMangcobo is so confused ukuthi hayibo, mina the last time I welcomed children into my house, wena Vusi ubuthe uye toilet next thing ekamereni. What is going on here? uVusi goes on to say, ubulima engibenzile ukuthi ngingaceli. Futhi ngiyabonga kakhulu bazali ukuthi nisidedele sihambe sinodadewethu. Asambe sis. uShwabi looks at him like to say, hayibo wena, do you think you're just gonna get away? Njekanjalo. uShwabi then says, yey, awukahle. Ake sithinta umfowenu, sizwe yena uzothini ngalolu daba. He's pressing his phone. uVusi then says, cha, there's no need to call my brother. Uyamazi unjani. Here's busy. Ubusy khona manje. uNoma then says, yeah, ubusy kakhulu. Mina noVusi sizohamba nje. uVusi then says, yeah, and futhi asikho isizathu soku. uShwabi then says, hey, makunjalo ke, angicabanga ukuthi uzoba nenkinga if he hears about the situation. He makes the phone call, guys, and uNoma and uVusi are just staring at one another to say, ukuthi listen, this is the end of this nonsense that they've been driving or carrying on for too long now. Anyway, again, next scene at the hospital, the Hlongwane family are there around uZenzo's bed. They are there to support him because remember last week uZenzo finally agreed that uzoyenza dialysis after uSifiso gave him some sort of convincing. So the doctor then says uZenzo, nginendaba ezimnandi baba uHlongwane. Uvascular surgeon sekafikile. She's just preparing. Once the queue line is in and settled, we can start dialysis kusasa. uZethu then says, baba. uZenzo then says, uZethu then says, your procedure izoba kule ndawo le. She touches her shoulder. She then says, you will have a catheter in your right atrium. Emva kwalokho baba, uzoba nama-pipe awu-2 aphume esifubeni. uZenzo then says, akuzuvuza kodwa. The doctor then says, cha, angeke kube njalo baba uHlongwane. Lama-pipe yiwona azokhipha umuthi egazini lakho. The pipes connect you to the dialysis machine. That's how igazi lakho lizohlanzeka. The doctor looks at uZethu and then he says, hey, angishiyeke. And then he walks off. uMashabalala then says, Zethu, manje lezi imbobo, touching her chest like to say, ubaba uZenzo is going to have imbobo on his chest. uZethu just rubs her mother's shoulder like to say, khuleka ma, everything's gonna be okay. uMashabalala then says, and then the scene just ends like that. Next scene, get back to Shwabi's house, guys. Bahlezi phansi. Shwabi and his wife are sitting down on the couch. Nomalanga and uVusi are sitting down and uSifiso is there. Uxakekile ukuthi ubizelweni, what's going on here? So uShwabi then says, impela umuntu iyalingwa lana. Ukhona nje umuntu onesibindi to break into another man's house to steal a bullet. Bekasuka lapho uthi idingeka esikolweni ngoba nakhu ngumsebenzi wesikolo ama-project ini. uSifiso looks at uVusi.
uVusi just looks away. UShwabi goes on to say, ikhona nje into enjalo. UNoma then says, Bhuti, lento iqale ngoVusi. uVusi looks at uNoma. If he could, he would have placed his hands on her mouth so that she doesn't speak. UNoma goes on to say, uyena othathe isibhamu sakho ethi uyobonisa uSiphamandla. As she's speaking like that, uSifiso just cuts her off. He then says, awume kancane. Yey wena, hitting uVusi's arm. Yey wena, untshontshe isibhamu sabani? uVusi then says, Bhuti, bekungayona inhloso yami yokuthi uSiphamandla adubuleke. uSifiso then says, uSiphamandla ucishe wafa ngoba wena umdubule ngesibhamu sami. The missing bullet that everyone has been searching for. Hibithatha wena sonke lesi sikhathi. uVusi just looks away. uSifiso then says, wazala aphakame. uManqoba there is Sifiso. uVusi runs away. uManqoba there, she's trying to stop uSifiso ngalana. uManqoba goes on to say, Sifiso ngiyacela cela umyeke. uSifiso then says, uthathe isibhamu sami wena. uShwabi is sitting there smiling. He's not even trying to akkuza or anything like that. uManqoba then says, yabona-ke le oyenza manje is not going to help the situation. uSifiso then says, suka la eduze kwami wena Noma. Suka. uNoma gets up. Wena, pointing at uVusi. Usazoxolisa mfana miyezwa. uVusi then says, Bhuti ngiyaxolisa. uSifiso then says, uxolisa kumina dot. Xolisa kumina. uSifiso there wants to go and hit ulokuzana uVusi and uNomalanga. They start packing their books that were on the table. uManqoba then says, Sifiso hayi. uSifiso then says, yo, yazini, Shwabi. uShwabi then says, na Khathide. Lalela ke we Khathide. Ngifuna ukuvula icala. Lo mfana wakho ungene la endlini. Wathatha isibhamu sami, wasuka lapho, wafuna ukungintshontshela. uNkulunkulu kuphela owaziyo what else he was planning. Ngakho ke, kumele ajeziswe. uSifiso then says, ngiyakuza nsizwa yakuthi, kodwa ngiyacela cela sikhulume ngalento. uShwabi then says, sikhulume. What's there to discuss, Qhubeka? Had it been omunye umfana endaweni, wena you would have already arrested him. Wena Qhubeka, ngabe manje usumlahlele evenini emuva. Ngoba naku umfowenu ufuna ukuthi sikhulume, ufuna ukukhuluma nami. Yini ufuna ukuyikhuluma nami? uSifiso then says, Shwabi, ngiyacela. I know ukuthi you are upset. Udoda eqeda kwenziwa yilo mfana lo. Kodwa ngiyacela, cela sigade amazwi ethu. Let's not get ahead of ourselves. uShwabi then says, Khathide, lalela la. He comes closer to uSifiso. Lo mfana wakho must be punished. Uyangizwa ukuthi ngithini? Futhi wena, ayikho ngisho into encane ongayenza ngalokho. Not without spitting on the law you claim to trust and respect. Siyezwana Khathide. uSifiso then says, siyezwana nsizwa yakithi. Kodwa njengoba bengishilo, ngicela sikhulume ngalento. Icabangisise sizoxoxa. Nisaleni kahle. And then he leaves. Next scene ke uNga and uNomfundo basesitolo laphayana guys. uNga angene athenge. He then says, unjani baba? Bengicela ama-chips ne? He gives the guy, the shop owner, imali. He then says kuNomfundo, indaba uZethu angangifowuneli. Ish. Nomfundo then says, izolo uthe bazoyenza namhlanje i-procedure. uNga then says, but she didn't call me. Nomfundo then says, uthe it's nothing big. Ithatha 30 minutes ekamereni likababa. uNga then says, yo fufu, ukufaka ama-pipe esifubeni sikababa yinto enkulu leyo nto leyo. Lento izomele isebenze lento. Ama-chips, okay, thank you baba. He takes ama-chips. He then says kuNomfundo sambe. Kusho ukuthi guys bebethenga ama-chips ngasesibhedlela and now they're rushing back inside esibhedlela. Next scene ke guys at home kwaQhubeka homestead. uSifiso ungena emnyango. He's walking in noNomfundo and uVusi. uVusi then says futhi ngiyaxolisa. uSifiso then says angizwa uyaxolisa. Awungitshele ke ukuxolisa kwakho kuzosiza ngani Vusi? How does your apology change what you've done? I won't even mention indimo idlalile wena speaking to uNomalanga. Yazi bengikuthemba Nomalanga. Kanti uthule la endlini kade ufumbetha amanga esifubeni sakho. uNomalanga then says, kade ngizama uSifiso then says, uzama ukusizani? Usizani Nomalanga? Mankwanyane walks in like surprised ukuthi, what's going on here? She then says, Fiso yini? Umsindo ongaka ebusuku, umpendulo ulele baba. uSifiso then says, lezi zinja zakho lezi that you always defend. Laba bobabili. Baba nje ekamereni kwaShwabi. Lo
bese ekamereni kwaShwabi ephethe isibhamu sikaShwabi yo uMankwanyana uMangele. She then says isibhamu. uSifiso goes on to say esizowulo, pointing at uNomalanga usisi wakhe. uMankwanyana then says Langa nawe Vusi isibhamu. uMagumede rushes in to find out ukuthi yayibo what's going on. uMagumede then says wada ngize ngasola. Yazi ngize ngasola ukuthi kukhona enuplanayo nina. uSifiso then says yazi lento eniyenzile ingifake enkingeni engakanani emsebenzini. Ningibukisa ngabantu emsebenzini. Niyazi ukuthi ningifake enkingeni engakanani. uNoma then says siyaxolisa. uSifiso then says uyaxolisa. Yini le uxoliselayo? Sukani la phambi kwami. They just stand there. uSifiso then says sukani la phambi kwami nina. They rush off to their room, guys. uSifiso is so angry. He then says man, uyazibona lezi ngane zakho lezi. uMankwanyana then says sithanda sami yehlisa umoya. And then the scene ends like that. Next scene guys clinic. Remember bokuphithizela because ubani uZethu has been on leave when she came back from Joburg, her father's situation, so she's busy with all of that. That's why kuphithizela kangaka clinic. Manje aboThando naboPhindile, when they attempted to leave early, uNokuzana uMatron was like, no, angeke. You guys angeke nishayise early while kugcwele ama-patients kangaka. So she forced them guys ukuthi basebenze overtime. So manje guys uLokuzana uPhindile, uThando benoMandla, they're all tired, they're yawning there at the end of the day. uThando then says, yo, ngikhathele, I can finally go home, ngiphumule nje. uPhindile then says, hayi bafethu ngeke. uThando then says, isikhatsini khona manje sisazowathola amatekisi. uPhindile then says, hayi bo Chomi, ubonile kunjani komnyama la ngaphandle ahleni bafethu. Iyona mpilo esizoyiphila le yokushayisa ngo-7. uThando then says, hayi bo kodwa. uPhindile then says, hayi mina ngeke. uThando then says, ngeke ngempela ngeke sisebenze kanje. uMatron walks in guys and then they quickly change the topic. uMatron then says, yeah, what a day. Hayi sisebenzile bandla. Umsebenzi usuphelile. She notices ukuthi none of them are smiling or even like entertaining her. She then says how nangajabula nje. Phela anginifele zonke insuku ukuthi ningenzele le favor le. How? uThando then says ukhuluma iqiniso ma. Thina asinankinga ngokusebenza. The only thing we have an issue with is leaving when it's dark outside. Akukho safe. Sizogcina sidlala amaphara la ngaphandle. uPhindile then says, nangokuthi ke Matron, with all due respect, asinazi imoto thina. uThando then says injalo. uPhindile then says, sigibela amatekisi thina. Lawa asesiphelele manje. uMatron then says, how? Ihaba lakho wena Phindile. uPhindile then says cha uMatron then says usho bani ukuthi aphelile? Kusengu-7 futhi kuyakhanya la ngaphandle. It's not late ngaleyo ndlela. Amatekisi ahleze khona njalo nje. How? Idrama yakho Phindile. uThando then says awusho ma, ungasinikeza ulift usibeke laphayana erank. Phindile ngisacela isikhwama laphayana sambeni komnyama manje. uMatron then says ngeke ntombi yami, ngeke ngikwazi. uMandla then says how? uMatron then says nizongikhipha endleleni how? Niyazi ukuthi mina ngihlala eCathedral. Nina nihlala nathi. Angikwazi ukushayela mase kumnyama. Izobonana kusasa. She just leaves them guys bababaze. uMandla then says angikaze ngiyibone into enje, and she leaves them nje kanjalo guys. uMatron, imagine she makes them wait work till late and she can't even give them a mere lift to the rank. Last scene guys esibhedlela the doctor is saying uZenzo procedure ihambe kahle kakhulu. Kepha akugcini lapho. Dialysis iyaqala kusasa. uMashabalala then says how? uZenzo then says manje lama pipe lawa azongisiza njani? Will they help with my kidneys? Are they going to clean igazi lam? The doctor says, Mr. Hlongwane, the machine works with the tubes in your chest. Ikhipha igazi lakho kancane ngesikhathi kodwa hayi lonke, just enough to clean it. uZethu then says, umashini bese uyalibuyisela igazi lakho emzimbeni Mngwane, kodwa libuya seliklini. Nomfundo then says, uzwakala ngathi yi-washing machine leyo. The doctor then says, yeah, kodwa eyegazi. uZenzo then says,
uthi manje igazi lami lizophuma emzimbeni lingene emashinini. Cha. Lento izwakala ingathi yi-Satanism nje. Mashabalala then says to her husband, Lindo dokotela phela. Bethu chaza. UZenza then says, Mashabalala, angeke. How could I allow such a thing? Uzothini if umashini ungaxisha kanti igazi lami lingaphakathi kuzothiwani? He's starting to panic, guys. The machine starts beeping laphayana. The doctor then says, Babu Hlongwane, please, i-BP yakho iyakhuphuka ngendlela eyisimanga. Ngiyacela, cela uphefumule, please. UZethu then says, please, baba, breathe through your nose, ngiyacela. Ungangalana, because ulokuzana uHlongwane is busy complaining, guys, and busy stressing. The more he's stressing, iBP yakhe is going up and the machine is making noise. Ungangalana is like, aluphefumule baba, siyacela. Mashabalala then says, yes baba, the doctors are trying to help you. Ngiyacela. UZenza then says, ibiyiphutha yonke lento izongisiza. UZethu then says, baba, hlisa umoya, ngiyacela. And then the scene and the episode ends like that. Guys, anyway, you tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.